Hayi bo. Uba Hey. Hey. Ubani lo ngazongibekela amagwinya lana? Bangiqalile ke manje. Hayi bo. Manje akasafaki ngisho kusapholonyana ke la egwinyeni lakhona. Hawu, hey ndodakazi. Kade ngikulindile. Oh, hayi ungixolele. Phela bengisabhizi lapho uyangazi ngimatasa ngixova xovana nemithi yami leyokukhohlakala. Kunomngani wami la oboshiwe. Manje ngifuna khishwe apha. Unankinga baba. Ubaba ukhala ngani? Oh, hayi ngane yami bamba la. Enye into bese uyasiza. Yabona ngelinye ilanga uma ungafuni ukupheka awuvele uyeke. Noma usitshele nje ukuthi angifuni. Baba uyangidida-ke manje. Ngiyadida. Phela lokudla kwayizolo mina ngidlile njengoba phela bengena choice wengane yami. Hayi, uyabona wena, wena ungasebenza wena e-restaurant ezinja wena. Yebo. Baba uyangijaja. Jaja mina. Hayi khona. Man, nale nina le khasi niyathakatha nina. Indaba kwenze njani? Kwenzakaleni? Ngithi ngiyavuka ekuseni kwami la ngilenta khona. Nali igwinya phambi komnyango. Guess what? Linenaliti, amakhandlela, intambo. Hayibo. Kwenza kwenza nini lokho? Manje kuseni manje ngoba ngivuka. Mana sihambe ngane yami. It's too late. Too late. Wenze njani pho? Into engakutshela yena ukuthi uyabona le breakfast ohlezi ungiblessa ngayo namhlanje ngangenzeli ngi right. Ingabe ubaba wenze nje? Binti, kwenze njani? Usangenyobela nje. Hey, awukahle ney'ndaba ezingekho zinhle. Yini? Kwenze njani? Lo Jesu wena semlazi na. Ungaletha kusebenzana. Wena azamele sibili. Banele izinto ziwesi. Kanjani? Phela uvele wayalidla leliya gunya leliya and uyazi wena ukuthi beninenaliti. Uyazi futhi ukuthi belidla uzofa. Awu, ekunani mayefa mfethu, awusoke sizofa. Banele sizoboshwa, sizoboshwa. Mina ngizophindela nongoma ngoba le yokuboshwa ayingeke bandla, awungeke. Awu, phela mina bengicabanga ukuthi wena lo muntu ubufuna simugudluze. Hayi ngokufa. Indaba yakhe iyaqala. Sesisebenze nakangaka ngempela. Bona bona Nicodemus manje. Ngifuna mina nawe sixoxe man to man. Angifuna xoxa nawe. Yini? Engabe kukhona okufihlayo? Awukho engikufihlayo. Ukuze ngifuna ukufake la kuleli ikhanda lakho ukuthi mina nawe asibona bangani. Bona nje abangani. Ngangihloba yini Yazi selokhu kwafika wena la. Kunezinto ezishaqisayo ezenzakalayo la egcekeni isandla sempela. And meka ukuthi wena eh awupheze phela ndoda. Awu uyangifananela ngempela. Manje usho mina ngikuloya ngokudla. Usakhuluma ngale gwinya. Lalela uyabona umenzi wobubi. Angeke alale namhlanje. Ngeke alale. Never. Cha, mhlawumbe iy'ngane ebey'dlala ungayenzi leyo nto. Hawu. Iy'ngane mina okubi ngizokwenza. Angibhenywa mina. Ngenza noma yini. Ngenza noma yini. Manje ungenza noma yini. Lalela mfana wami, yazi bese ngiphelelwa impepho lapha endlini. Manje umuntu okusamasentshana lapho uthi kuyikhuthuza, uthathe khona uye lapha kamnyandi, uyabona? Ufike kamnyandi ungithengele impepho bese uyabuya uzonginika, uyabona? Mane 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 mane. Kulambekile phela uthi ungena nakashikilikini laphana ungiphathele ogalo uyabona. Eh uyabona? Dankie. Hey. Hey ungakhohlwa lapho uyabona? Qali was. Uyofuna ukusigadla, uyabo? Ngase ngimncenge. Wavuma, angifuni ukufa mina. Khulumile naye, uvele wangithuma nje kamnyando, uyabo? Uthe ufuna ngimthengele impepho, I think nento azoyidlala. Ngineqhinga. Hamba wena uyomthengela impepho. Mina nginomngane owumeshenti, sithenga kuyena insangu mese sifaka empepheni yakhe-ke lapho uzobe esekhohlwa wonke umsangano. Azo. Hey, yini? Nizamani nobabili la? Zama lutho, besibheka nje ukuthi ngathi Ani mina mina. Wena yini lo ifake kuleya mpepho le? Yasingikhwehlelisa kanje. Singafaka nje. Phela into enani lo. Ngithembi. Ngithemba wena. Ngikamanje. Mana mana. Hayi, mbanami ungahambi phela. Akukubi ngaleyo ndlela. Uyabona lento engifake lapha kuleya mpepho? Isivele yanginika amandla ngathi nguBhatista. Uyabona namhlanje? Namhlanje benza overtime. Akulali muntu. Umlazi wonke uzophuza intelezi. Wanana nilala. Ngilindeni la.